Siyamlalela nasibi nayisimo. We prophesy for your life ukuthi nasiphi isimo, siyalalela izwi lakho, siyalilalela. Haleluya. Baba wethu ongcwele, Nkulunkulu onamandla onke, thembekile. Esiphinde futhi hlomandi isikhathi sokhola. Hlomandini Bishop asikhulekele once again. Thank you, Jesus. Bishop asikhulekele. Inkosi yokuphila. Inkosi engajiki. Thank you, Jesus. Inkosi eyethembeka ngeqiniso. Silungela ukondliwa ngezwi lakho ngoba iyimbewu engabuni, imbewu engafi, imbewu ekwazi ukusidlulisa ey'meni esingenamandla okudlula kuzo. Mana nenceku yakho, uyimise ngaphambi kwethu, ihlite sihlala nayo, siyayazi, kodwa yemboze sizwe ukuthetha kwakho ekuseni kuba ufuna sibheke ngalaphi, ngoba uyinkosi engasilahlekisi, uyinkosi engasethusi. Ihole, Baba, ngezwi lakho ngoba wena uhola kahle. NgoJesu inkosi, amen. Deuteronomy chapter number 1, verse number 6, verse number 8. Deuteronomy chapter 1, verse number 6 to verse number 8. I'm reading from the NIV. The Lord our God said to us at Horeb, "You have stayed long enough at this mountain. Break camp and advance into the hill country of the Amorites. Go to all the neighboring peoples in the Arab, in the mountains, in the western foothills, in the Negev and along the coast, to the land of the Canaanites and to Lebanon, as far as the great rivers, the Euphrates. See, I have given you this land. Go in and take possession of the land the Lord swore he would give to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, and to their descendants after them." Cela ungifundele ngesiZulu. Deuteronomy chapter 1, verse number 6 to verse number 8. Funda kanje. UJehova uNkulunkulu wethu wakhuluma kithi eHorebe wathi, "Sekuyisikhathi eside nihlale kule ntaba. Phendukani nihambe niye entabeni yama-Amori nasezindaweni zonke eziseduze nakhona e-Arabha, ezintabeni nangezansi naseningizimu nangasogwini lolwandle, ezweni lamaKhanani naseLebanoni kuze kube semfuleni omkhulu, umfula i-Ewufrathe. Bhekani, ngilibekile izwe phambi kwenu. Ngenani nilidle izwe uJehova alifungela oyihlo, o-Abraham no-Isaka noJakobe, ukulinika bona nenzalo yabo emva kwabo." Esikhuleke. Liyaphila, Baba, izwi lakho lidala, linamandla, lingcwele, limile kuze kube phakade. Ekuseni inhliziyo yethu ikhamisele kuwe, silindele ukondliwa yilo. Sikhuluma inhliziyo yakho ngumntwana wakho, ngoJesu inkosi, amen. Sibingelela umphathi wohlelo ekuseni, Bishop noma Bishop, mama umfundisi, baba Mlambo umfundisi wethu kanye nogogo. All the elders and deacons were present. Obaba bonke, omama, abantu abasha, abazalwane bonke. Abazali abasebendlini kaJehova, abantwana baqala ukufika nabakade bagcina. Siyabingelela ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Ngibingelela Lindokuhle, my brother who was sharing ke namhlanje ngomnikelo, simshaya izandla abazalwane. Attending our class njalo ngolesithathu. So ngabatshela eklasini ukuthi laba aba-attenda ngizobanika ithuba ukuthi bazopractice le nto esiyifunda nje. Benimzwile echaza ne-background ukuthi kwakwenze njani kubhalwa leya nto ngoba kuyafundwa. They've done a good job. I'm excited. When you see your brother or your child doing something like this, you get excited, bazalwane. So keep up the good work. UNkulunkulu akakukhulisa akuqinise malandela. Ushumayela ivangeli izizwe zonke. Malibonge igama lenkosi. Kulabo esifunda nabo ngesonto elizayo wena. Bayazazi labo esifunda nabo ngesonto elizayo bani? Wena. So ke siyambonga kakhulu uJesu, malibonge igama lenkosi. Ekuseni namhlanje ngifisa sikhulume kafishane ngale ndaba. uIsrayeli usendleleni esuke ekuthunjweni babheke ezweni lesethembiso uNkulunkulu abathembisa lona. Now uma besendleleni sebefika kule ntaba ebizwa ngokuthi Horeb. IHoreb le uma sesewuya ufunda ujule eBhayibhelini kahle kahle kwakuseSinai Bishop. Kwakusentabeni la khona kwaphuma khona imithetho. And mawufunda iBhayibheli uyathola ukuthi eHoreb la iyona ndawo abahlala kuyona isikhathi eside on their way out because mawufunda i-timeline bahlala unyaka wonke but they were still on their way la beya khona, but they stayed for a year behleli kule ntaba yeHoreb. Kule ntaba ke bathola umthetho. Kule ntaba kwaba khona icovenant phakathi kwa-Israyeli noNkulunkulu kuyona le ndaba. Now what is important to note, noma indaba yami namhlanje isuka khona kulento engiyichazayo, ukuthi they were not yet in the place uNkulunkulu ayithe baya kuyona. Mawufunda la uyachaza umbhalo ukuthi uNkulunkulu uyabakhumbuza ukuthi hambani niye kulelizwe engangithembise obaba benu oAbraham, akithi nyangalethende abathandekayo, but base sebefike eHoreb bona bazitshela ukuthi seku-right ngoba sebefike bathola imiyalelo, imithetho eyishumi, bathola indlela zokuphiliswa, akuliwa, akekho bajahayo. Ngicabanga ukuthi base bekhathele nokuhamba, base befike bayaseklisha bathi hayi nansi indawo esizohlala kuyona ngoba sizwa kuthiwa becomplaina ngezinkwa nayo yonke into. Ngamamazi they became comfortable entabeni yaseHoreb. Now uNkulunkulu kusefika kubona usethi anikwazi ukuphelela kule ntaba because le ntaba kuyona engangiyithembise obaba bethu. Now ngiyazidlulela nje kule ndaba ukuthi ukuba baphelela eMount Sinai ngabe uJesu akafikanga, because indaba siyaqonda ukuthi noma yaqala eMount Sinai kodwa wona indaba yayibheke, sithi masicula sithi we are marching to Zion. Ngamanye amazwi the final act kwakufanele ibe khona eSiyoni la khona esatholela khona i-redemption yethu, akithi nyanga nesende bathandekayo. Ngamanye amazwi ukuba uNkulunkulu akazange asho ukuthi break camp nisukume nihambe, ngabe indaba kaJesu asixoxi ngayo ngoba ngabe yonke into iphelela emthethweni. Now kule ntaba baba excited bethola imithetho, but the very same law, umbhalo wayeBhayibheli uyachaza ukuthi leyo mthetho mhla yehliswa yaba iveil phakathi komuntu noNkulunkulu. They were there but not there. Babeyibona ukuthi yona isolution seyifikile but bengakwazi ukuyithinta ngesandla ngoba uthi umbhalo wamaHebheru uthi ukuba yayingcono, uthi ukuba yayingcono lo mthetho uNkulunkulu engeke aze awushintshe. Ngamanye amazwi bahlala entweni ebonakala sengathi ingcono kanti angakabi iyona le uNkulunkulu ababizele yona. Kujwayelekile ukuthi umzalwane angene kuJesu ahambe noJesu bese ethola ama-crumbs nje ayento ey'tholakala evangelini bese vele akhe isihlalo avane ahlale athi angisahambi. Uyibuza ukuthi lo muntu u-excitwa yini esanda kusindiswa? Uyazi kwenzekeni? Ufike eHoreb wathi ngiyaqala ukubona into enje, wahlala dekeya akasafuni ukuhamba. It is a weakness of a human race ukuthi meke sathola some breakthrough, iyona breakthrough esibulalayo. Weakness yomuntu nje ukuthi meke wangena weza ukufudumala uthi hawu la iyona nto ekwafanele ngiyizele le. Then bese yahlala. Namhlanje kuselulelezi wami ukuthi-ke let us break camp and move la sihleli khona, because where we are sitting is not the final destination. Webazalwane, ayikho into eyingozi njengokuphelela endaweni ongabizelwanga kuyona. uNkulunkulu akasebenzi ngabantu abamile. You read the Bible from Genesis to Revelation, it talks about moving kuze kufike ekugcineni. No Revelation awuvali ngokuthi sime, uthi asiqhubeke sabo. Ngamanye amazwi, uma ufunda iBhayibheli, iBhayibheli ifuna abantu abangami, ifuna abantu abanjani? Abahambayo. Iproblem yethu, beke kwavela kancane umngconywana, siyahlala sithi seku-right, seziyakhipha, sesibhakile. Webazalwane, thina sike sirelax, sithole umatric, umuntu athi nje awungeke futhi isign yokuthi ngendlela esirelaxa kanjani ngayo entabeni, isign ngobona iphathi eyenziwa ngoDisemba maqeda ukubhala umatric. Yabo, le phathi eyenziwa makongo-matric, ngiya yini gama la? Pens down. Hey, le nto engingayisho ngoba mhlawumbe khona abaphuma khona last year, kodwa kulaba abakuwona kulo nyaka, ningayo-celebrate into engaphelile. Stop celebrating into engaphelile, because uma uqeda umatric, uma uqala i-direction elisa la uyakhona. Umatric nje is just an access ekususa enganeni usuya ekubeni mdala. You see, we sit khona, sihlale kuba ngathi ukuthi kuningi esesikutholile, kanti asikatholi lutho. It is dangerous to celebrate ngaso sonke isikhathi bese uyahlala ungasamuvi. Sebefikile amaSinayi, bathola imithetho eyishumi, sebe-right, bathi seku-right, asakheni. UPetro wabatshela uJesu ngelilanga, wathi asakha amadokodo, ebona sekumnandi, wathi asakhele amadokodo, sizokwakhela nawe lakho, sakhelele la. Yena uyangikhumbula bazalwane, wathi noMose somvuselo, athi uJesu, ye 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 ye, lento eyikhulumayo awukwazi, iphazamisa icebo likaNkulunkulu. Asibizelanga ukuba sizophelela khona la, sisaya khona la siyolanda khona abantu. And ukuba uJesu wathathwa excitement bahlala khona, ngaba sisindiswanga thina. It is dangerous, bazalwane, ukuthatha lento encane uNkulunkulu esekunikeze yona bese kuba kunabantu abawiswe kunje. Wayemthanda uJesu esahlala endlini econsayo, because iconse limkhumbuza ukuthi, hey, uJesu ngiyamdinga, kumele ngiyovela kuyena, ngoba umuntu ozongikhipha kule ndlu lana ne-umbrella kuyona ubani? UKristu uJesu. Mhla uJesu enza umsebenzi, bafika abafowethu, bamnika umuzi, wahlala leyo ndlu yona esiyamkhipha kuJesu. Ngathi ungacela kumakhansela ukuthi mphuceni, engathi ungahlala phansi namaqabane ukuthi mphuceni, ngoba le ndlu siyenze njani. Kunabantu ababethandaza shozi umbhedo usagcwele iprili, bahlaba mhlazane bethole intofontofo, ulalazasele ukuya esontweni. Kodwa ngesikhathi esaley'ngxaki wayengavuswa yiwathi ebusuku, wathi, wena Nkulunkulu ongcwele, uyosikhipha kula mahliphihliphi esikuwona. Wafika inkululeko encane, ulala azaselwe, ukhohlwa nokuthandaza eselala. Kodwa mhlazane esafuna lo mbhede, wayesibelesela ethi kuyathandazwa. Wafika kulowo mbuso, wamkhohlwa uNkulunkulu, because umuntu beke wafika endaweni engconywana, uyakhohlwa. Mhla isafuna isikole ukuthi angene UKZN, wayifakaza njalo ethi, ngiyamthemba uJesu, uzovela uNkulunkulu. Bazalwane, ningayeki ungithandazisa. Savela isikole, wagraduate, umgcina dla ifakaza ezotshela ukuthi sihlangene i-degree. Emva kalokho usontweni seya ngedayari, seyayibuka idayari ukuthi iyavuma yini ukuthi angaya enkonzweni. Yazi kwenzekeni? Sethola i-degree, and uNkulunkulu akubizela nge-degree. uNkulunkulu sakubekela iy'ntaba ey'nkulu efanele kuyigibele, kodwa uSathane ukuqeda nge-certificate sokuqala. Mhlazane safuna umsebenzi, isithembiso, uyena benibangela isiprefet, woza nizopractice ngama-weekend. Wawuthola umsebenzi, usefane fanele bakhumbule phela okhumba ukuthi siney'mpilo. Mhlazane usafuna izinto iy'mpilo awungasishiyeli ngazo. Isifo somzalwane, sifo somzalwane. Mayithandaza manje, uthandaza ngathi uNkulunkulu oncenge yena. Ngesikhathi esathandaze ney'nkinga, uyena wencenga uNkulunkulu, kodwa manje mayithandaza usebala namazwi awashile ukuthi, eyi, nithandaza isikhathi eside. Yazi kwenzekeni? Sefike eMount Horeb, ucabanga ukuthi sefike ekupheleni. I want to tell you, wherever we are sitting is not the final destination. Awuyeke ngisho usibingelele. Kuba i-struggle usibingelele because usefike eHoreb. Awu madoda, kodwa ngithi awukhumbule uthando lokuqala ngesikhathi uJesu esayi-priority empilweni yakho. Kodwa ngithi khumbula isikhathi ngesikhathi usayikholwa elisanganayo ngoJesu, hhayi manje usubheka iy'nhlanya zasesontweni. Kuthi angikhumbule isikhathi la woneka khona abantu ukuthi akiwe enkonzweni, akuhanjwa yini namhlanje. Manje sesikubona gqwa gqwa. Uyazi kwenzakalani? Sewafika eHoreb, wafike wathola into ethi ntofontofo, but it's not the final destination. Awubizelwanga la ukhona, kusama-starters. I-danger yokuhlala. And I want to assure you, sonke uJesu uma efika isikhathi sokusiya enkosini, funa sifice samba, angasifici sihleli phansi. Izolo besisemngcwabeni, songcwaba indoda ebina-77 years. Mangingena ngibona umkhulu umlando ukhona la yomngcwabo nogogo. Ngiyazibuza ngithi leli khehla, nkosi yami, fanele ngabe lihlele ekhaya liphumule. Ngase ngiyakhumbula ukuthi no, behind umfundisi o-retired, but he's still a child of God, othi ngeke ngikwazi ukuhlala abangcwele behlangene eMarand Ridge. Umkhulu umlambo has all the reasons to say, "Hayi, sengimdala, abantu abami senosibonela, nithi sambe kahle." Angazi abanye ngizwe bazalwane, kodwa uma ngithi ngingangena esontweni ukhona ufake ibhantshi lakhe, bese ngiyakhumbula ukuthi no, lana akugcotshwanga ngindoda, kodwa kwagcotshwa umntwana kaNkulunkulu, ukuthi beyond umgcotshwa kaNkulunkulu, kodwa ukuba umntwana kaNkulunkulu akumvumeli ukuthi ahlale ekhaya abanye abantu bekhaya. There is no need for us to blame him ukuthi akaphumelelanga, ngoba usenjani, usekhulile. Ukumbone khona ngathi no, kusho ukuthi uhambo luselude nakuthina bazalwane. Kungafiki la khona usugraduateile evangelini, because that will be the end of it. Uthi uPaul, "Nami ngisho ukuthi sengikubambile lokho esabanjelwa kwazo." Awu madoda, kusho umuntu eseshumayele kangako, kodwa ukuthi nami angisho ukuthi sengikubambile. Ngamanye amazwi uthi nami I'm still just chasing le race. Soyigijima size kushaye usuku la kukhala khona impela. Ma impela ifika ithi stop, akufunakala isithole sihleli sithi ewe, kodwa fanele sifice sami, noma ngabe kuthiwa sesihamba kancane, kodwa athi uSathane awusamuvi, kodwa ngilibekile igxathu elilodwa laya phambili. Akuhlalwa phansi. Uthi uNkulunkulu ke, "Anizophelela la. You need to move from this side to this side." Ubasaphi? Ubasusa entabeni egcwele imithetho. Bona bazi ukuthi lo abahamba nayo, inhloko yomthetho uMoses, kuzohamba hamba iphela. Yabona, uma ngasufunda iTestament elidala, ngeke sibe nesidingo sokuthi ufunde iTestament elisha. Will realize ukuthi uJesu mningi kangakanani. Bafuna ukuhlala entabeni yomthetho eMount Sinai, but uNkulunkulu uthi, "Mina ngisanibekela uJoshua," because Joshua was not a man of the law. Igama likaJoshua lisho, uma ulitranslate, it means Jesus. UNkulunkulu wayebatshengisa ukuthi okwamanje nisahamba ngomthetho, nizokhontrolwa yiy'nduku, kodwa khona isikhathi yakhona la ngeke nisakhontrolwa yinduku, kodwa senizobe senihamba ngencwadi yomthetho nenkazimulo, because iBhayibheli lithi uMoses esefile, induku ayibange isaba khona. Kodwa ma uNkulunkulu esenza ephasa over to uJoshua, uthi, "Joshua, my servant Moses is dead." Uthi, "Thatha abantu bami uyobafa." UJoshua akalwanga, bishop. UJoshua umuntu kuthi angithi umthetho nempi kuyahambisana. When there was a law, there were a lot of wars, kodwa in the absence of Christ there are wars. Yabona, kuxatshana kangaka njengoba khona uma-home at the center, uJesu akekho e-center. The moment you remove Christ, then wars begin, because uMose through and through for 40 years wabedakha abantu, uphila izimpi. UNkulunkulu uMose umaze enqoba, uNkulunkulu uMose wazi uNkulunkulu olwayo, kodwa mayesefile uNkulunkulu akathi uthi, "Joshua, ngizodinga abantu aba-strong." And the same Joshua was part of the war, by the way. The same Joshua was there when the war was on, uphakamisa induku kaMose, but mayesefile akasho uNkulunkulu ukuthi le experience yakho uphakamisa induku uzoyidinga, kodwa uNkulunkulu uthi, "My servant is dead." Uthi omunye, "How am I going to lead them?" Uthi, "Joshua, khohlwa iy'nduku manje, asisaye empini." Uthi le ncwadi yomthetho ingasuki ey'ndebeni zakho, uzindle ngayo ubusuku nemini, uyonqoba yonke into. Athi omunye, "Sowela kanjani ngoba induku ayisekho, ngoba nali iJordani eselikhona?" Athi uNkulunkulu, "Alisadingi." Asadinga ukuphakanyiswa induku njengamanje ngoba senihleli nenkazimulo. Wathi omunye sophuma kanjani? Wathatha inkazimulo yami ungene naye eJordani, iJordani abalibona inkazimulo yami lokho seliyayibonela fanele enze njani. Asibuzwa ethi vuleka, kodwa lithi iBhayibheli ma abathwele umphongolo bethinta amanzi aseJordani, amanzi ayibone ethi ha yafika inkazimulo. Lithi iBhayibheli aseyivuleke because uNkulunkulu was moving them from the times of the law la khona silwa khona. I want to invite you to break them. Suka kulo mthetho ohleli kuwona bese uzongena encwadini yomthetho bese uzobheka amandla kaJesu. Khona abantu abangasasizakala because kade asindiswa ukhona ukuthi lento ayibamba ngeke aze ayishintshe koze kuJesu. I want to help you hleli phansi. Once wafika kuleyo standard, you'll die bitter because uNkulunkulu akasebenzi ngey'nto ey'ndala, uNkulunkulu usebenza ngey'nto ezintsha. uNkulunkulu ufuna umuntu ozoprogressa. Khona abantu othi ngisho ungathi ungashumayela kangakanani, uhlala phansi athi hawu sekumdlalo lo. Awukho umdlalo, ukuthi kuphela uNkulunkulu is moving us from point to point and the way we deliver the gospel, uNkulunkulu yenza ibe better and better every day. Before nanimemeza ngamavoice enu nithi phendukani, nangu uJesu uyakudinga, uNkulunkulu wanika amavoice. I always say this mangikhuluma ukuthi uNkulunkulu provide ama-needs of the time. uNkulunkulu wakunika ivoice enkulu, Bishop, because he knew ukuthi uzosindiswa more than 50 years ago, lapho nekudingakala ukuthi ube nezwi elikhulu uma umemeza ukuthi phendukani. Ngiyingane ushumayele ehholo naphakasathi kungekho microphone, bakuzwe bonke abantu. Khumbula sheke kungekho mbhobho, kodwa bakuzwe ehholo ukuthi nangu babudlamini njani useyakhuluma. At the time he gave you the voice engadingi i-amplifier because at the time there was no amplifier. Ngiyangizwa abathandekayo? Ngabe ngaya e-theatre la uPaul ashumayela khona e-Efesu, la khona kwakhona abantu abawu-5000, because ngihlale ngifascinate ukuthi uma ushumayela abantu abawu-5000 ungenayo imali kwenzakalani. So this guy takes us there, uyasitshengisa uNkulunkulu mkhulu kangakanani. Uthi imalana umemeze uzozwa izwi lakho lizozwa sama laba uma khona ukhona samemeze ngathi hallo, izwi liyayiphinda lithi hallo hallo, ligcwale yonke indawo. Ngithi mina yini yenza le? Uthi ngindlela uNkulunkulu ayidizayine ngayo lamatshe wawenza aphakama abhekana ngala ukuze umuntu osemuva enze njani. Uthi bake bayimeasure i-distance yokuthi uma uthi hallo hallo, uthi depends for some 10 seconds ihamba iziyofika kwabantu abangemuva. Uma bethi hallo, izwi lihambele lona ngoba uNkulunkulu wayazi at the time there was no microphone. So wayesethi umuntu ophikisa ukuthi washumela kubantu aba-5000, umtshele ukuthi uphuma khona hey ngekho i-microphone, kodwa izwi lalishaya ematsheni liye lisuke kwelinye itshe liye kwelinye itshe bese abantu bezwa bonke. If now you are going to pray for those rocks, uthuka uNkulunkulu because uNkulunkulu usasinika wisdom yokuthi sikwazi ukuthi sithi hallo kuzwa abantu abaningi. Malibonke igama leNkosi. Ngamanye amazwi uNkulunkulu is making our lives better every day. God is making our lives better. If you are going to sit ubambelele ukuthi no kwakuthiwe kanje, ayisasebenzi ikhulwele. Ingamanye. Inga mina nginayo ivoice kaBishop ethi my, you see, uNkulunkulu is making impilo zethu zibe ngcono. There's a time la sasinikela khona eBhayibhelini livulwe kanje. Ngiyakhumbula bakuzokhokha umnikelo livulwe kanje bese sihambe siqoqa. Kwakuyinkonzo leya nto uma uqhamuka nje sonke sasihalela ukulibamba bese kufakwe eBhayibhelini. I realize ukuthi nakanye ayikaziwe imali lapho, kodwa awuzange manje, awuzange manje. Yazi kwenzakalani? At the time there was nothing to carry the money. What was available was the Bible, so we used the Bible. There's a time where we had communion, siphuze eglasini sonke. Bazalwane, i-flu is transmitted noma ithelelana ngokuthi ama-fluids omunye ezomunye. Ngithi njalo, bathandekayo, but asikaze kuthiwa ibandla liphethwe i-flu ngoba kade kuphuzwa amaglasi. Awuzame manje, uzobona kuzokwenzakala. Ake simazidle into washo ukuthi ubulawa ngokukathi isidlo senkosi sasiphuza kanje iglasi, into egcwele kanje iqala ushaya kancane. Wasindiswe eminye umbona ngokuthi wayema nge-angle, uma ushaya uthi kanje nge-angle. Lo ubishop washo uma usevisa indlu, ubona eduze kwakho ukuze uma ubona sephakamisa ukuthi unyawuza ehle, ngoba uzoyiqedela into singakafiki emuva. Akekho owagula, and into engishokayo, at that time i-TB yayigcwele and i-TB ayiwabheka amathe omunye umuntu, but akekho esimaziyo kuthiwa waphathwa i-TB ngoba kade kuphuziswana. But manje uNkulunkulu wayembula yena ukuthi no, noma kwakuhlanganelwa kodwa kwakungadliwe eglasini kodwa it was a feast, ngoba isambulo sabalala sikhathi babazi ukuthi makuhlanganelwe bephuza eglasini. Kodwa uma usufunda imibhalo uyabona ukuthi kahle kahle kwakudliwa amabhanisi, kuyiphuzelwa nje, kwakuphuzwa ngamaglasi. Khona bazobamba kuyona yonke le ngisho, khona bazobamba ukuthi kwakuyiphuzelwa, bazogijima nayo kuze kushaye isonto elizayo ukuthi uthe kwakuyiphuzelwa, bawudawa ngegama lakho manje. Ngesikhathi sifunda iBhayibheli sesiyabona, oh, lento yesinkwa kwakungeyona into enjengoba sasiyenza. Now, do we stay siphuzisane ngeglass noma do we move on? Siyamove. Ivangeli ongakwazi ukushumayela ungalifakanga ibhantshi, kusho ukuthi masibuyele endleleni endala. Mawusebenzele efemini, bafanele esikhwameni sakho uphathe ibhantshi ukuze masubuye efemini kube khona into ozobeka emahlombe, ukuze masukusondelana isikhathi sombuso sesifikile kube khona into ozobeka emahlombe. Kodwa manje sesiyaqonda ukuthi uNkulunkulu sesinika isambulo ukuthi nange-COVID sakwazi ukuthola injumayelo zikabhishophi ehleli ekhaya, efake isikibha sakhe, kodwa ivangeli laqhubeka. Angithi ngiyanganisela, bathandekayo? If you are going to stay uthi sizobamba lokho okudala, you are going to die before time. Be a believer who's not swimming against the tide. When the wave of God is moving a particular direction, musukuba umbhalansi ngoba uzoze ukhathele, ukhathazeke nje ukuthi ulwele into uNkulunkulu eseyivumile. Futhi nansi enye into efuna siyilungise, bazalwane. uNkulunkulu, bishop, uyaziklinela elakhe ithempeli. No one is appointed to clean the temple of God, but God cleans the temple himself. Sekwande manje lo ukuthi thina sizoklina ithempeli, asibizelwa ngokuklina ithempeli. uNkulunkulu uyasusela abantu angabadingi. Yes. Because sekhona abantu ababesikhaleni bathi bona bazoklina amathempeli. You see, what created abaFarisi? It was precisely that, because i-religion took over them. Base bazoba amasosha kaNkulunkulu. God did not call us ukuthi be soldiers. Sibizelwa bashumayela ivangeli. Umsele ukuthi sihamba nabahamba ngamanye amazwi, lo ophambanisa izinto zakhe uthi simxakile lento ukuthi sosala siyincane. You see, uyazi kwenzeke nje. No, let me check kwenzeke ngesikhathi ayisho, wayishe nemali, because there are certain things that we say because asikadluli kuzona, bese siyikhuluma kalula, sikhuluma kalula ngey'ngane ey'ngezwa uma yakho ingakafiki isizini yokungezwa. Uma ngabe sifike usizo yokungezwa, kudinga imithandazo, kodwa uma ingakafiki kalula uthi, "Hey, lezi ngane ayisafundisekile ingoba yangayikafiki i-level la sizoyibona khona seyifundisekile." So when he said abahamba abahambayo, thina sosala siyincenga, wayenemali. So when mebabheka athi ohambayo iloss yakhe, mangase umbuze manje ukuthi abahamba abahambayo kulesi simo abhekene naso njengamanje sebeyayithengela imizi. Ngibona kancane i-advert ukuthi akathi sebeyayithengela imizi, ngeke sasiphinde ithemeni sokuthi abahamba abahambayo, thina sosala senze njani? Ligade ulimi lakho, because njalo into ekhulunywayo ukhulunyiswa ukuthi undawoni aphi nentaba. Uma usasentabeni la khona ilanga likhanya khona, ungabahleki abasethunzini, bakhulekela ukuthi inkosi balambe emthunzini beze kukhanya. Laba basekukhanyeni bakhulekela abasebumnyameni ukuthi Nkosi bakhiphe ukuthi sizophumula la, kodwa futhi bangahlali nakhona ngoba kumiwa. Kwenziwa kanjani bazalwane? Kuyahamba. I don't know ukuthi ukusiphi istage sempilo yakho, kodwa I want to tell you, you have stayed for too long. La usuhlale khona manje, it's too long. God is inviting you to move from this position ohleli kuyona and move ahead. Bafika olwandle uvalekile, bayakhala bathi silinde uNkulunkulu. Lawa mazwi uNkulunkulu asimlindi simile, futhi asimlindi sihleli, kodwa simlinda sihamba. Amadoda anochoko athi masihlala sizofa, noma saba sizofa. Kungcono uma isifica lento isifice sinjani, sihamba. Athini uPaul? Athi ngikhohlwa ungemuva bese ngizelulela kunjani okuphambili, because uyabona ukuthi mayena kungemuva. Webazalwane, nasi-ke izinto engifuna siyibuke sesizovala, engifuna siyibuke ey'dala ukuthi why do we stay isikhathi eside. One of the reasons why sihlala too long kule position, it's our mistakes. Our previous mistakes can preach to us ukuthi usuwabheda noma ungazama ngeke uphinde uye phambili. Kunabantu abagwetshwe uSathane, bahleli phansi manje ngephutha lenza. USathane umtshela ukuthi into yakhe iyaphela mhlazane wenza leli phutha. Uma ucabanga ukuvuka uthi uyozama, athi uSathane, but wena wabheda. Iphutha lakudala lekwenza uhlala uzahlulela ubusuku nemini, uvuke ekuseni uthi ngenxa. Bazalwane, ngiyazi kusanda kahle ukuthi uthathe i-responsibility. No, lento iyabheda, iyabhediswa yimina, but you must move. You must say that once ukuthi ngabheda bazalwane, I take responsibility, but I don't sit, I move on. Ku-right ukuthi makabe wabheda uthi cha, ngabheda, kodwa hhayi ukuthi wakhe njalo uma sikubuza kwenzakalani, hhayi kwabheda mina. 10 years later kwenzakalani? Kwabheda mina. Sisho kanje sithi kwabheda mina, kodwa siyambonga uNkulunkulu, sengisukile la, sengenze njani, sengiyahamba. Akuhlalwa la ugwazeleke khona, ugwazeleka manje bese wenze njani, bese uyasuku. USathane makwenzekile wathola ingane, awuphelele ekutholeni ingane bese uthi ngenza iphutha 10 years ago ngahlala. Uthatha ingane, uthintithe, uthi mntanami impilo iyaqhubeka, ufake emhlane, uthi we soldier on. Mawusukuma la ngaphambili awusibalele amaphupho amaphutha 2010, uthi lo ngadlula kukona. Kahle kahle, where we fail yila khona fanele sinyathele khona ukuthi siyabonga ukuthi sakusafeyila, kodwa sesilana manje. Namanje usakhunjuzwa ukuthi wafeyila 5 years ago, usakhaliswa leyo namanje. Ba umuntu bekhuluma nawe efuna ukukuqeda injabulo, uvela kukhumbuza amaphutha akho a-5 years ago, athi kodwa uyakhumbula ukuthi wake wasigila imali yethu engaka yaphelela kuwena. Now, positive that keeps you down, your past glory. Wake wavela uNkulunkulu, wake wathembeka nini? 2010, u2026 manje, ingaki lo mnyaka? 16. Wena usathi wake wathembeka, wake wathembeka. Uthembekile futhi usazothembeka. Ungabi indawo usitshela wake wathembeka, wake wavela, wake wavela, uyavela futhi usazovela. Wake wama nami futhi usamile nami and usazoma nami. Singakupreach into engaphelele njalo. Uma usukuma ubabazi inkazimulo endala, hey, uNkulunkulu esahambe sagcwala kule ndawo, usuwashona yini? Because mangabe ukuthi uNkulunkulu wake wagcwala, kusho ukuthi inkinga isekuwena, because wena ongambona egcwele. Futhi wena kahle hle umuntu osho njalo uyena osixoshela uNkulunkulu, bishop, because uma ethi wake wambona, ngithi wakwambona, pho kwase kwashona. Move, don't over celebrate. God used to move like this in those days we were doing this, God is still doing it now. Inkinga ayikho uNkulunkulu, uNkulunkulu inkinga ukuwena uhleli ndawonye. Do you know why masambona uNkulunkulu emuva? It's because umfuna endaweni esasuka kuyona. Abanye basamfuna e-altare elifana naleli. Mabeqhamuka bayaguqa ngoba bagcina ehleli emva kwekhethini. Namanje bayaguqa because baqalisa ehleli emva kwekhethini kanti kade asuka. Lithi iBhayibheli mhla ebethela isenqo savuleka phakathi wasuka. Ngamanye amazwi musa ukufuna uNkulunkulu engasekho khona. uNkulunkulu ulinde wena because uNkulunkulu akahlali emuva. Uthi uDavide, "You prepare a table in the presence of my enemies." Mina khumbula lo verse. Akaliprepare ukhona uDavid, uliprepare phambi kwezethu uDavid akakafiki. Ngamanye amazwi, when we are here, God is already there. And why is God there? It's because God is waiting for us. Uyasethemba ukuthi la sikhona we are capable of moving from here. I-problem balinde uNkulunkulu azoba la. uNkulunkulu ulinde wena ngaphesheya. Uthi uJesu asiwelele ngaphesheya. Ukhuluma nabantu uthi asiwelele ngaphesheya, uqeda uyasala yena ukuthi uthi yena asenze njani asiwelele ngaphesheya. I-problem mayethi asiwelele ngaphesheya babecabanga ukuthi uzowela ngaphesheya ngoba esewelile, kanti mayethi asiwelele ngaphesheya yena usengale ngaphesheya. Isitomu singala yena uselaphi ngaphesheya. Mabesendleleni beya kuphi la uJesu ethi abaye khona bahlangana nestorm, sebeyathuka basasho ukuthi uthe uJesu asiwelele ngaphesheya. Before the storm, Jesus was already on the other side. When the storm came, Jesus was already waiting on the other side. Ngamanye amazwi uJesu ulinde abantu ngaphesheya, bona bamlinde ngaphesheya. Mase bembona eza bacabanga ukuthi kanti uJesu. Ngamanye amazwi uJesu mayekulindele eDubai ngonyaka ozayo usefikile ulinde wena. uJesu mayekulinde e-university usekhona ulinde wena, ukulinde lapho graduate khona wena usathithiza kwi-first year, yena ukulindile ukuthi I trust you enough ukuthi umphako engikunikeze wona uzokulonda size sihlangane ngosuku lograduate. Wena ubhizi uyantanta esikoleni, uJesu uzobonakala. He is waiting for you. Kumele ngabe kade wasuka la uhlala khona ubhizi bethi uNkulunkulu mayevumile. Do you know ukuthi fear can mess your relationship with God? Kade akunikeza imali yokuthi uthenge indawo yokuhlala kodwa ubhizi ufikela namaphaphu. Wena usekho kwi-league yokuthi ukhulekele ukuthi ungaphucwa ama-cellphone ngoba uNkulunkulu kade akunika imali yokuthi uthenge imoto, but yazi ubanjwa yini? Sathane uyakubalisa, Sathane uyakwenza akwenze uzenze into ehlelekile ulele ushaya i-calculator bathi mfuthi ujeke isithombe into edala ukuthi ubona ngathi awukhulelekile i-calculator obala ngayo. Umuntu obala kakhulu ugcine engenalutho because umuntu obala kakhulu kufanele ukuthi akamthembi uNkulunkulu. Yabo umuntu obalaza abale nomnikelo bakhuzwayo ukuthi ngoba ngisala no-4.5 kusho ukuthi ku-R50 abawu-4 inyanga yonke bazongilonda ngoku-50 wokuqala kabhasikidi, 50 weyouth, u-50 wabantu abasha, no-50 womama. Ufike ngesonto elilandelayo ishumayele ngithi awukwazi ukuthi ufake into lezinhle kangaka ukhiphe u-R50 uze ngaphambi ukukhala ukhalisa ukuthi uthintwa amandla ukhalisa ukuthi wahamba lokudlula ufake nakhona uthi uma uhleli phansi ukuthi I'm trusting God. You're not trusting God, you shall stress. Ukubala ku-right but ukubala kakhulu ku-dangerous. Bathi abafana bamaHebheru umlilo noma ungawubasa futhi noma singangena sishe kodwa khona ihistory ezobhala ukuthi kunabafana abathatha abangena abazange bayilalele impela yakho. Sibabele ngathi isikhathi sokuba and bamtshela bathi uNkulunkulu unamandla okusikhipha kule nyanga yokusifaka kodwa sinandaba noma engasasikhipha sifake. Ithi iBhayibheli obasangasikhombisa kodwa into ezokwazeka kokwazeka ukuthi there are three boys who refused ukuthi bangene kule. Waqala kudingeka manje inkosi yathi ngenze njani? Lithi iBhayibheli wawafaka engathandi ngoba wayesethi umthetho ukuthi abenze njani abafana bathi sifake seven times abancane ethi shintshani umqondo babekhuluma ngento abangabani. Problem yakho ubala kakhulu and usathane bese kushaya ngedimoni lokubala wazi ngisho imali ewallet khona malini uphuma usufa bebe u-4 laba R100 obani abathathu nje uthathile. Ukushada kuyahambisana nokuthathelwa imali, into eyenzakalayo. Uma ushada nje, imali yakhe iyathathelwa. Kuyakusiza nje lona ubele uthethelwe 100 abathathe. Ukushada nje into esayinelwa ma kulela register xa ngemuva kubhaliwe ukuthi imali yakhe izothathwa. Mhlawumbe kufanele nifundise njengemuva kubhaliwe ukuthi imali yakho nje umkakho uzoyithatha ngoba kushadiwe. The power to overcome noma yini ebekwe phambi kwakho, whether watshela ukuthi kini abekho academically strong, watshela ukuthi nje uhlobo lakini nje alidalelwanga ukufunda, namhlanje I want to tell you, break camp, stand up and move forward. Uhambe ubatshela, udenounce lento abakutshela zona ukuthi nina niphasi, kodwa mina ngokuya esontweni kuthiwa sisuke ngethemba esakhekile, thina sibizelwanga ukuthi senzenjani, singaphasi. Abanye batshela ukuthi kini abasebenzayo bawuqeda u-6 months. Ngicela ukuthi uyobatshela ukuthi kuthiwa esontweni asisuke kulentaba esakhe kuyona, siye sinamandla okutshela noma yiphi intaba. UJesu uthi notshela iy'ntaba zisuke from this position ziye kwenye position. Tshela umakhelwane ukuthi siyasuka namhlanje. Tshela umakhelwane, siyasuka kule ntaba namhlanje. We are soldiering on, we are moving to the next camp, because in the next camp there are greater things waiting for us. In the next camp our salvation is there. In the next camp our breakthrough is there. In the next camp amandla uNkulunkulu asibekele khona maningi kunalasihlale khona. Sewuhlale kakhulu, sewuyaziwa ukuthi nami nonkosikazi odlala ekhala. Namhlanje ngizothi siyasuka kwabakhalayo, siyongena kwabajabulayo. Bathi naku lo muntu ongasebenzi, siyasuka kwabangasebenzi, siyongena kwabasebenzayo. Naku lo muntu osuyothola umshado, siyasuka kubantu abangashadanga, siya kubantu abashadile. But we've got to break camp and move from where we are sitting. Suhlale kakhulu. The status quo must change. Isimo sakho kumele sisuke nalokukholwa kwakho okumndawonye. Inkulumo ekhuluma 10 years ago, namanje usakhuluma into efanayo, namanje usakhuluma nendlela obingelela ngayo isafana. Namhlanje I invite you to move from the camp ohleli kuyona and silula amagxathi. Sesiyathandaza, sesiyagoduka. I don't know where you are camping and I don't know ukuthi lento esiyenza kwakheke ikhonkwane entweni ewumsangano kangaka. It's not the plan of God. Some are physically sitting in this camp, some are spiritually sitting in these camps, some imiqondo yabo isibophekile, wazi ukuthi sengofela khonapho. But this morning I invite you, uma ukhona uthi, "Nkosi, I want to break camp. I want to move from this camp. Sengihlale kakhulu eHoreb, kodwa sengifikele entabeni engcono nenkulunkulu angibekele kuyona." I don't know what is fighting inside you ekutshela ukuthi you won't make it if you leave. Ziningi izinto usathana sisabisa ngazo ukuthi ngeke wanyakaza, ngeke uze ufike ngaphesheya. What I want to tell you namhlanje, khona uJesu ozokunika amandla okusuka from this camp owakhele akuyise kule camp. Awubizelwanga ukulala ekhaya, uvuka ukhamba. Awubizelwanga ukulala ukhononda, uvuka ukhononda. Awubizelwanga ukuthi ube i-example yomphakathi, uthi wokhuluma ngokuhluleka okubona kuloya mzalwane. Awubizelwanga ukuthi ube inhlekisa yasendaweni. Awubizelwanga ukuthi ube into engelutho emsebenzini, abanye bayakhuphuka ngapha nangapho, nihlele ekhempini, awunyakazi. I don't know ukuthi yini ekubambile, isikole, umsebenzi, isevangelini, isekhaya, yihlo, noma yini. If you say, "I want to break camp, ngisuse yonke lento engibambile," and you must know, when you move anything, yabona uma ngabe kade kuhleli isekisi for 6 months, la kuhleli khona isekisi, kuyayifika, iyafika kunotshani, kodwa mhla kususa ikonteyina, utshani ufika sekungasekho. Yazi kwenzakalani? Ayikho iglue, kodwa usathanyelezi osakufaka iglue akusasukumile. Athi khona ibhedala leKristu Jesu namhlanje ekuseni, iyakwazi ukuxelela la bopheke khona, athi usathane uphinde usukume khona. Sebahlala phansi, abasafaka ngisho ufakazi, wabatshela ukuthi bovala phansi mawuzile nje, kodwa namhlanje ngizovula umlomo ngoba siyakususa kule camp okuhleli, because ikhona intaba engcono ngekubizela kuyona enezinto ey'ngcono nakhona. Sini uzohlala, siyaqhubeka, siyahamba. Mawukhona uza ngaphambili, ibandla lime ngenyawo. Mawukhona uza ngaphambili, the bishop is going to pray with you. Ukuthi Nkosi, I want to break camp. Sengihlale kakhulu in this one position, but I want to shoot ahead. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. We are breaking camp. We are moving from one position to the other position. Satan just managed there for too long. But you are moving. You know exactly. La fanele kukhona manje. But you are not there. Because Satan umnamanise phansi. Akafunanga. But today we are breaking camp. We are soldiering on. We are moving forward. The power, the energy yokuthi sikwazi. Le nto bazalwane ifuna abantu abazovula amagxathi. Abangebanga kodwa abazovula amagxathi. And ukuvula amagxathi akuyona into emnandi. Sometimes it's painful. Kodwa ifuna abantu abazothi angisenandaba ukuthi abantu bathini. Futhi uma uphuma la umtshele uSathane ukuthi I don't care what people say. Kodwa ngomlomo wami nginje, ngokukholwa kwami nginje, uphile lento oyifunayo. Malibonge igama lenkosi. Thank you, Jesus. Sivale amehlo mhlawumbe singakathandazi sithi Nkulunkulu.